chapter number 12. Invitation engitholile ukuthi we are coming to pray. Yeah, and yes, the spirit of prayer is in this house. So I want to connect to that spirit. Namhlanje usuku bathandekayo. Ngesikhathi se-COVID, uNkulunkulu wakhuluma nami into that I did not understand, ukuthi he's gonna use me to unlock destinies yabantu abathize. Yeah, into ke yayikhulunywa nge-COVID wawungayazi ukuthi izokwenzeka nini, because izinto ezazenzeka zazingamtsheli ukuthi usazophila nawe. So ke into yathi uNkulunkulu ekhuluma ayangahlala emoyeni wami, because I did not know ukuthi ngizobe ngiphila kuze kule manje. Uma ngi-receive invitation, umoya ngcwele reminded me ngaleyo nto ukuthi I told you ukuthi I'm going to use you to unlock destinies yabantu abathize. So I believe ukuthi tonight kunama destinies azo-unlock. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Praise the Lord. Yes. Destinies azo-unlock. Ngicela ukusho ukuthi ngizo-operate kwi-frequency ye-faith. Yeah, angizokhuluma ngoba ngizokhuluma ezingeni kwi-realm of faith. Yeah, ngizokhuluma izinto. Ngizokhuluma izinto uNkulunkulu azenze. Hayi ngoba ngizibona, but ngizozikhuluma ukuze zimanifeste. Amen. Senzeke. Cela ke siye ezwini lenkosi incwadi yeZenzo chapter number 12. Osifundelayo asifundele kusukela ku verse number 5. Bese uya ku verse number 12 or 11. Sifundela nje ukuzingelwa kwebandla nokubulawa kukaJakobe nokuboshwa nokukhululo kukaPetro. Ngakho-ke uPetro wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Kwathi mhla uHerode ebeza kumphumisa ngalobo busuku, uPetro wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketango amabili, nabalindi phambi komnyango begcina itilongo 7. Bheka yafika ingelosi yenkosi, kwakhanya ukukhanya etilongweni, yamshaya uPetro ohlangothini, yamvusa ithi, shesha usukume, aseyawa amaketango ezandleni zakho. Ingelosi yathi kuye, gqoka ufake izicathulo zakho, wenze njalo. Yathi kuye, yembatha ingubo yakho ungilandele. 9. Waphuma wayilandela, wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa yingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili, bafika esangweni lensimbi eliya emzini, labavulekela ngokwalo, baphuma. Badlula isitiladi sabasinye, ingelosi yayisimshiya masinyane. Ibandla malithi amen. Amen. Ngicela umfundisi uZwane ungivumele ukuba ngiminister as the Spirit is leading me. Yes, sir. This is the book of Acts. Ubhala incwadi yeZenzo udokotela uLuke. Uma udokotela uLuke ebhala lencwadi, abanye bayibiza ngokuthi are the Acts of the Apostles. Yes. Amanye ama-scholars athi are the act of the Holy Spirit. Of the Holy Spirit, yes. So in book of Acts it demonstrates the power of the risen Christ. Yes, sir. Uma dimensions angafani. Incwadi yeZenzo incwadi edemonstrate amandla.
sibona amandla edemonstrateka encwadini yezenzo. Encwadini yezenzo akhulunywa ngamandla kodwa amandla yabonakala esebenza. Because incwadi yezenzo bathandekayo inama dimensions, I think I4 engicabanga ukuthi aqhamile kuyona mfundisi uzwane. I-dimension yokuqala yencwadi yezenzo siyibona amandla kamoya oyingcwele. Uma uJesu ekhuluma nabafundi bakhe kuchapter 1 incwadi yezenzo uthi uma umoya oyingcwele sefikile nizokwamukeliswa amandla bese niba ngofakazi bami eJerusalem, eJudea nasezweni lonke. Iqala lapho into yokuphonyiswa kwamandla kamoya oyingcwele. Then mathandekayo kithi ma driver ngiza ngala uthi umoya oyingcwele ezinye zenkinga esibhekene nazo kulezi insuku ngeke zisolve ama workshop nama seminar kodwa zizosolva ukwehla kamandla kamoya oyingcwele. Ezinye zama challenges esinawo mfundisi njengoba ukhuluma uthi umoya oyingcwele azosolva ngama good sermons esizowadeliver epulpit siwaguglishile. God, we need the power of the Holy Spirit to be released upon the church of Jesus Christ. That is the first dimension yamandla abonakalayo encwadini yezenzo, amandla kamoya oyingcwele. Tell umakhelwane ukuthi we need the power of the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit. Ama dimension yesibili esithole encwadini yezenzo i-dimension yamandla egama likaJesu. Sibona igama likaJesu lidemonstrate amandla amangalisayo bathandekayo. Uma ufunda uchapter number 3 wencwadi yezenzo, umpostoli uPetro kanye noJohane baya ethempelini ngehora lokuthandaza. Uma befika ethempelini ngehora lokuthandaza bathola umuntu ohlezi ngasesangweni elunyonga ekhubazekile from birth. Alibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uma bembona lo muntu lithi iBhayibheli wabagqolozela. Uma ebagqolozela base bethi sibheke kodwa ungalindeli ukwamukela utho kithi bekuba isiliva negolide kasinalo kepha sinakho ngegama likaJesu Kristu. Sukuma ume ngeenyawo lithi iBhayibheli masinyane wabonakala ema ngeenyawo. We are here tonight to demonstrate the power of the name of Jesus. The power of the name of Jesus. Encwadini yezenzo kunama-miracles bathandekayo angenziwanga ngokuthandaza kodwa enziwa just the mention of the name of Jesus. Uma abakhulu bebuza ukuthi lo muntu uphiliswe kanjani, imapha amandla, iliphi igama, uthi uPostoli Petro alikhe igama elinikeziwe ebantwini okumele basindiswe ngalo. Ngaphandle kwegama likaJesu sizothi namhlanje ebusuku kasilazi leli gama, kodwa igama likaJesu igama elinamandla, igama elikhethekile, igama elinikezwe ebantwini ukuba bangasindiswa ngalo. Siyalimemezela igama elizamandawo, siyalimemezela ey'godweni zamandawo, siyalimemezela kuma-altars akhontrola le ndawo. Just the mention of his name, ngicela sibe ngenyawo sithi Jesus.
There is in the name. There is power. Take whatever and give me the name. Because with the name of Jesus, abangabona bayabona, abangakhuluma bayakhuluma, abangahambi bayahamba, iminyaka ivalekile. Trust the mention of his name. That is a dimension. Ebonakala encwadini yezenzo. Dimension yamandla. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Igama lama lisho lutho kwi-kingdom. Igama lama lisho lutho emkhathini. Kodwa the moment I mention the name of Jesus, amadimoni ayaresponda ngoba yalazi leli gama ukuthi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke ukuthi ngegama lakhe amadoda akhule, izilimi zivume emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba. Just give us the name. Igama lebandla lakho alibalulekile, igama likabhishophu wakho alibalulekile, kodwa igama lamandla, igama likaJesu. There is power in that name. Tell them what there is power in that name. There is power in the name. That is the dimension you speak. Yes, Lord. Shabrakata. Say kalili sito Wednesday. Say kalili sito Nyagas. Say kalili sito uphathi indawo yaso. Ngicela mfundisi wami umvumele ngikhulume nge-dimension yesithathu esibonayo encwadini yezenzo. The dimension of the word. Amandla ezwi. Alibonga igama lenkosi. Amandla ezwi. Sizokhuluma namhlanje. Sizorelease izwi namhlanje. uNkulunkulu ayikho into ayenza ngaphandle kwezwi. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Ingakho sizothi amandla okufa nawokuphila asonimini lwethu. Namhlanje ebusuku sizogcwala leli holo sidiklela izwi likaNkulunkulu lithi incwadi yezenzo, the word of God, the word of God grew mightily and prevailed. Okusho ukuthi ifresh mathandekayo into yanyakazisa ifresh yanyakaziswa amandla ezwi likaNkulunkulu. Sizorelease namhlanje uthophana kahle izwi likaNkulunkulu linamandla, izwi likaNkulunkulu liphilile, izwi likaNkulunkulu linenkazimulo, izwi likaNkulunkulu lisiphula imshadari eliBhanoni, izwi likaNkulunkulu lihluba amahlathi aseKadeshi, izwi likaNkulunkulu liphunzisa imbabala, izwi likaNkulunkulu alibuyele emuva libakwenzanga elithunyelweyo, izwi likaNkulunkulu liyadala awuzelapho kube khona of the way. Of the weight. Siyarelease ebusuku. Sirelease entshonalanga. Sirelease eningizimu. Lalela ukuthi thina induna yekhulu ithawunani ilungelo lokungena ekhaya lami. Nami ngingumuntu wamandla njengawe. Kodwa uma ukuthi
ungasangena ngaphansi kophahla leliya uthi kodwa khuluma izwi indlebe yami yaphila lithi Jesu wamangala umebona ukholo kuBaba namhlanje ebusuku mfundisi sizothumela izwi ephedlela sizothumela izwi noma ngabe kuphi la sizothumela khona. There is no distance in the word of God. There is no limitation in the word of God. Sizothethela i-poverty izohamba, sizothethela i-sickness izohamba, sizothethela ilona lizokwenza umsebenzi amandla ezwi. Tena umakota khona amandla ezwi. Number 4, dimension esibonayo. Yes, sir. Encwadini yezenzo. It is a dimension, a prayer. Yes, sir. Amen. Oh, Yeah, dimension, a prayer. Namhlanje ebusuku sizo-operate lo amen. amandla omthandazo. Khona into enamandla emhlabeni. Khona into enamandla emhlabeni. Abantu bazi ukuthi amandla asemalini. Hey. Ngithi mina khona into enamandla Yes, sir. emhlabeni. Igama laleyo umthandazo. Njengoba sihlangene la namhlanje sizothandaza. Kukhona into ezokwenzeka emkhathini. Kukhona into ezokwenzeka kuma-realms in the spirit. Lithi iBhayibheli encwadini yezenzo chapter 4 uma abapostoli kade beboshiwa uPetro noJohane. Lithi iBhayibheli lithi ibandla lamthandazela. Alibonge igama lenkosi makhululo kodwa ngithanda u-Acts chapter number 4 verse number 31 elithi iBhayibheli when they had prayed, the place where they were praying it was shaken. Enye into masisakhuluma ngawo kodwa enye into masisithandazile. Uma sesithandazile izinto ezingabe safana nasekuqaleni. Ingakho namhlanje ebusuku umpostoli sizothandaza. Kuzonyakaza isekelo, kuzonyakaza ama-foundations. I don't care what kind of a foundation or what kind of person wayo. God, after we have been praying, after we have prayed in this place, there's gonna be a shaking. There's gonna be a shaking. Gentlemen, notice we are here to do the shaking in the spiritual realm. There is power in the word. There is power in the name. There is power in word. There is power in prayer. Oh, because we share before standards. What is the last funde khona ku chapter 12 sizokhuluma ngezinto ezi5 bese siyathandaza. Sokhuluma ngezinto ezi5 noma ngizodila nezinto ezi5. Then we pray. Eyoqala esodila nayo
Bathandekayo sizodila nento yama-monitoring spirit. Yes, sir. Monitoring Monitoring spirit. spirit, yes. Sizodila naleyo nto masinyana. Spirit esizodila nayo bathandekayo is the activation of the ministry of angels. Yes, sir. Kuzoba nomphendelo kwama-angels kule ndawo nakule ndlu namhlanje ebusuku. And into esithathe sizodila nayo bathandekayo, there's gonna be a shift atmosphere. Alibonke igama lenkosi kuzoba khona ama-shiftings enzakalayo ezweni lakamoya. Okwesine ngifuna ukukhuluma ngakho, there's gonna be the breaking of chains, breaking of chains, breaking of chains. And okwesithathu okwehlanu ngizokhuluma ngakho, there's gonna be an opening of doors and gates. Alibonke igama likaJesu. Hamba nabathandekayo, hamba nabathandekayo. Ngizothandaza namhlanje ebusuku. Ngizothi noma ngabe liphi idimoni, noma ngabe muphi udokoloshi, noma ngabe muphi umthakathi owakasayinwa kuye ukuthi amonitha ama-movements wakho, wadiploywa ukuthi ungafinyeleli lapho kumele uye khona, noma ngabe muphi udokoloshi nomthakathi owakasayinwa kuyena mhlawuzalwa. Ngiyathandazeka egameni likaJesu Kristu ukuthi bonke abagadile ukuthi ukufa kanjani, bonke abagadile ukuthi awuyiphasi i-interview, ukuthi kawushortlistwa. Tonight the Spirit of God is in this place. UPetro wayegadiwe ngamasotsha ukuthi escape, kodwa bathandekayo umibandla thandaza. Alibonke igama likaJesu. Ngiyathandaza egameni likaJesu. Every monitoring spirit deployed and assigned to monitor your movement, to monitor your progress, it is destroyed tonight. Egameni likaJesu Kristu waseNazareta, inwane ezigadile sukana nazo manje sidedela umlilo wasezulwini. Oh, Jesus. Do you know what in spirit? Achweka yonke movement Yes, sir. ukuthi uzwane noma ngafunda kodwa ngeke awuthole umsebenzi. Uzwane manje noma ngahlakanipha kodwa ngeke ayenda. Lithi iBhayibheli uphethe wanikezwa amasotsha Yes, sir. ukuthi amgade. Yes, sir. Yo. Amgade ukuthi akaphuluke. Yes, sir. Cabanga nje. Wakasana namadimoni awu-16 ukumgada. Yazi iproblem yethu njengamanje, izinto zethu zingaphumeleli into zakho until you realize Yeah. ukuthi khona manje Yeah. sonke isikhathi when I move towards my destiny Yes. kuba khona into eqhamukayo, sizimdile zimbambezele. Those are monitoring spirit. Mhlawumbe uhlala nabantu abamonitha yonke into yakho, mhlawumbe okwi-relationship emonitha yonke into yakho, kodwa namhlanje uNkulunkulu ukuhambele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje they are going to lose your address. Namhlanje they are going to lose your location. Egama likaJesu Kristu namhlanje siyadisconnecta kulawo ma-monitoring spirit. Abanye balala ley'lwane. In the name of Jesus Christ, you rebuke the spiritual wife, the spiritual husband. In the name of Jesus, I command you out. In the name of Jesus. Shabrakatadabasa. Yes, Lord. Shabrakatadabasa. Sebadalona yashmayela manje. Futhi ngiyathandaza. Ngizothi noma ngabe yinegadile. Yes, sir. Yo. Wake wahamba wayoshola. Bafike bakutshela ukuthi khona umuntu ohamba naye. Njalo
izinto mafanele zenzeke kuba zenzeki. Wala ngisho usuthelile xa ecweluwe. Those are monitoring spirit. But namhlanje ebusuku ngegama lika Jesu. Amasotsha asayinele wena. Ukuthi uphume lelitshe lokulomo. Oh, the devil is a lie. The devil is a lie. The devil is a lie. Let them lose your location now. Let them lose your address now. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyazwana abathandekayo. Siyazwana abathandekayo. Ngegama lika Jesu ememezela lokho wena kamoya. Namhlanje for the first time uzolala kungabibikhile phazamisaya. Namhlanje heaviness oyizwayo is gonna be lifted up. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mfundisi wami egameni lika Jesu lamasotsha ayemgadile uPetretele ingelo oshabrakatala Masaya. Yazi uma uNkulunkulu edisarma amasotsha or release the angel. Alibonga igama lika Jesu. The time amasotsha emgadile umthandazo lithi iBhayibheli ingamazulu adispatcha ingelosi asayine ingelosi yathi laba bantu abathandazayo abakwazi ukuya endilogweni kodwa ingelosi ayidingi permission, ayidingi passport, ayidingi visa, izongena endilogweni. Namhlanje ebusuku egameni lika Jesu I activate the ministry of angels empilweni yakho. Sibayihambela phambili, sithi bayihambela phambili inkelebo maphephuphephu yaphula imigoqo yensimbi namasokethusi bakhona yini abantu leli. Oh, Shabbat. Man of God, angels namhlanje. Yes, sir. Amazulu awathethelayo. Amen. Yes. Ishilo ngathi ngikwenye frequency. Yes, sir. If laba belusi location yakho khona bakulocate abasezulwini nabasezulwini uma sebefikile akekho mamaphupho uma sebefikile oh shakathalasa yabarelisa let the angels of God accompany you. Let the angel of God tell you itheni phambili yakuyanezingelosi zakhe maqondana nawe ukuba zimthwale ngizothi umuntu akahlangane nengelosi eqondene naye bese kuthi konke ongaqondene naye kuphele ndawonye ngegama lika Jesu ushabakathalabasaya ebrekete ngibrokosaya sizothi ngelosi eyabonakala endilongweni kuPetro ayibonakala esimeni sakho. Sizothi ngelosi ayibonakala esimeni sakho. Sithi amazulu mawathathela ama-angels, the angels of protection, the angels of provision, the angel of sustenance, let them be released. That I'm not alone in this car. You have charged your angels concerning me. And once mama you go Scott and gas to call up them. Oh, but I can't. And not imagine mama the consciousness. You open my angels more than the woman they know. Now it goes on. She activated. There must be an angel. Before he had to encounter the angel. Other than we need the angel.
eBhayibhelini zixotshiwe zimisela ukuba zisikhonze. Yes, sir. Khona namhlanje sisi-activate. In the name of Jesus. Lithi iBhayibheli bathi bantu amaqhubeka amazulu abelisa Yo. i-angel Oh, yeah. ehlele entilongweni. Yazi mafika entilongweni zabo ayekhona amasotsha kodwa basho ukuthi hayi ngelo sesifike Hey. amasotsha kumele alale Yes. alala amafuthi Yes. until uNkulunkulu ayiqede into yakhe. Kodwa ngisho ukuthi engathi zonke into ezigadile besingalala uNkulunkulu azayiqede into yakhe. Hawu bathandekayo, ake uNkulunkulu aqale le process yokuqashwa kwakho kungabibikho ama-demonic influences azongenelela kwi-process yokuqashwa kwakho. For the first time you're gonna be uzosiftwa kwi-interview, uzoya kwi-interview and uzoyiphasa. Siyamemezela lokho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sithi i-CV yakho wayifaka, ingelosi kaNkulunkulu ayikhiphe kuma-files abadala, ibeke etafuleni ngomsombuluko, udirecte phela azibuze ukuthi ufike kanjani. Yingoba ama-agents kaNkulunkulu abize ebusuku wena. Aze ngabashumayeli abantu abaresiva kancane. Cela ukushumayela bazalwane. Cela ukushumayela kancane. Fundisa. Sihayi. Mayifika ingelosi entilongweni. There was darkness. Yes, sir. There was darkness in prison. Kodwa akwazi ukuba mnyama uma sekukhona abantu basezulwini. Ngithe into esithathe ngizodila nayo namhlanje ushifta ama-atmosphere. Yeah. Ushifta ama-atmosphere. Ngizothi namhlanje ebusuku awashifte. I don't know what kind of an atmosphere is upon you. I don't know what kind of an atmosphere before you. You know, basically, this kind of bazalwane kuba khona i-atmosphere yobunzima, kuba khona i-atmosphere yokushizila, kuba khona i-atmosphere yokuthi izinto zinganyakazi. Kodwa namhlanje let there be a shift in the spirit. Ngizokha ngophuthu kumnyama ukukhanya ngaphansi nawo. Let there be light in your finances. Let there be light in your career. Let there be light bathandekayo kwi-spirituality sakho. Let there be light with business yakho. Let there be light with ministry yakho. Sikhuluma ukukhanya, owakhanya kunokufa, owakhanya kungekho ukuphila. And God said, let there be light. Izothi the atmosphere of poverty be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of sickness be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of stagnation be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of limitation be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of delay be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of unemployment be shifted in the name of Jesus. The atmosphere of barrenness be shifted in the name of Jesus. Be shifted, be shifted. Khuluma ukuthi ziyashift izinto empilweni yakho. Khona izinto ey'shiftayo. Hayi bazalwane, umuntu usehambile uthe asenze prophetic action. Uvethana ukuthi nje kodwa ziwane leli bakhe zingashifta kanjani izinto shifta.
Ngicela namhlanje. Ngicela namhlanje. Uma bebuza ukuthi benenzani lapha eWalter. Ngicela ubatshela ukuthi beshift izinto. Babatshela ukuthi uma bebuza ukuthi bekwenziwani eWalter, ukuthi beshift izinto. Izinto inyakazile. Izinto ishiftile. Izinto ishiftile. Njengamanje ingelosi ziyashifta. Ziyashifta, ziyashifta. Ziyashifta. There is a relocation taking place in the spirit in the name of Jesus. Angazi noma uyangizwa mdala. Yes, sir. Kune shift. There's a shift. Oh my good God. You know Baba, there was a time we history of Israel. Mngani bephume eGibhithe. Lapho likhona iBhayibheli. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihamba ngaphambili kwabo. Ibahola. Ngesikhathi abaseGibhithe belandela ngemuva. This Bible, there was a Red Sea before them, and there were Egyptians behind them. But the angel decided to relocate. That is also the Bible. Ngoba right, clean direction the Bible. God again shifted this again. We are saying that the angel is shifted. Yaitila nesitha ska Israel. Alibongi kama likaJesu. Izonke izinto beziphupa. Izonke izinto bezilandela. Let the nation relocate and deal with those things in the name of Jesus. Abrakato, zibrakato. Sengitshela ukuthi babebuza inezana wona. Subathi. Abazama ikholwayo le. This sound is declaring a new season. This sound is declaring a new season. I'm unlocking destinies. I'm unlocking destinies. This one, ngeke ntabami khona uNkulunkulu ayenzayo lekithi hona. And emva kokuthi mfundisi, emva kokuthi ingelosi ingenile nje. Eprison la khona uphethe. Ubumnyama bakudluka. Babaleka. Alibonke igama lenkosi. Ngithe okokuqala monitoring spirit. Ngathi okwesibili activation of the ministry of angels. Sengithi okwesithathu bathandekayo ukusifta kwama-atmosphere. Alibonke igama lenkosi. Sengifuna ukungena number 4 whereby the Bible says when the angel passed him uPetro elele ebusuku umingelosi impinda lithi iBhayibheli kwawa amaketanga kwawa isibopho ngiyamemezela ebusuku egameni likaJesu ukuthi amaketanga abe kuphile mawawe namhlanje amaketanga ophuzo kule ndawo
ujaze kithi biyenzeke ebusuku bekuwa maketana bekuwa mhlawumbe uzotshela umuntu owabopha ngawo fanele azi ke manje ukuthi the chains are broken. Bazalwane uNkulunkulu thina namhlanje ebusuku ngegama likaJesu amaketanga ongasebenzi mawawe hayi bazalwane ngizwa kahle amaketanga engane zema-drugs sithi namhlanje ebusuku mawawe ingelosi ayiwathintanga amaketanga athi kuphethe kodwa basho ukuthi uma isandla sikaThixo sesimthintile ayikho into erong ekwazi ukuhlala kuye lithi iBhayibheli amaketanga awa ngizomemezela lokho namhlanje ebusuku ukuthi amaketanga noma ngabe hlokoluni lwawo mawawe alibonga igama likaJesu uyasifundisa ukuthi amaketanga awo ayehlokoluni amaketanga ayebophetho awo bese kuba amaketanga ayemoshwe kuPetro kanye nesotsha ngoba amadimoni abeleqiniseko sokuthi ngeke uphunyuke kodwa uma ingelosi kaNkulunkulu seyehlile lasala isotsha lilele uPetro waphuma noma ngabe yini obuboshelwe kuyo ekhangeni likaJesu Kristu waseNazaretha ayishane wena ohambe tshela umakhelwane ukuthi destiny is calling my name. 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 And nothing shall stop me. Nothing shall delay me. Nothing shall limit me. Ekameni kaJesu Kristu waseNazaretha I decree and I declare. This is a Kairos moment. Yes, sir. This is a Kairos moment. This is a God-ordained time. Yes, sir. Kulezi siyabonga lalela Nkosi Amen. ukuthi sihlangane namhlanje kunormal kwenu lokho engikhulumayo awuyazi ukuthi yenzeka lapho nalapho. Yes, sir. Uma maketanga emva kuPetro ngelosi yamnika ama-instruction put on your shoes, put on your garment. I am here to tell somebody obesengivaphile ukuthi uPetro alala khumula icathulo kwakho ukuthi my journey has come to an end. Ukhumula kwakhe imbali ukhumula kwakhe ingubo wakusho ukuthi there is nothing I can do. But I'm here tonight to know uNkulunkulu. It is not yet over. Jesus' name. Ngempilo yakho. Put on your shoes. Put on your garment. Uhambe uyaqhubeka. Yes, sir. Noma ngabe sekuphela iminyaka emingaka qashwa. Lo uNkulunkulu nomhlobo lo uNkulunkulu nomhlobo. Khona intombazane ebandleni eyayingasebenzi. Abantu beqashwa left and right. Ingawutholi umsebenzi. Sathandaza ngelinye ilanga. Actually, federal minister so in case of delay. Kulumela nentombazane, kulumela abandela nentombazane yabambiso. Then waphuma ama-applications. Ya-apply. Yabizela ku-interview.
Uyazi into eyenzeka kuyantombazana. Yathi nayiqashwa, ayakaqashwa kwi-level yakho. Yaqashwa kuma-levels amabili emva kwe-level, kwi-entry level. Oh, yeah. Kusho ukuthi yathi mayiqashwa yajumpa ama-levels awu-2. Yangena kwesithathu. Yathi mayiqashwa yanikeza i-car allowance. Ababeqashwe before yona baphela iminyaka ukuba babe ney'moto. Ngizothi kuwe uNkulunkulu makakwenze. This one. This is my last point. Yathi ngelosi imbatho kuthatha ukungalela. Khona ikhathi ongathi khona ungathi amabuzo imbuzo. Yeah, only common sense uNkulunkulu besikade ayisebenzi. Yeah. Kufanele nje just obey. Yeah, uyabona uMaria bayizama ukuprocessa into yokuthi uzothola umntwana ngaphandle kokuhlangana kwesinzi. Wabona inkondo yakhe ngaphileki ngaphezulu yakhe. Lapha sithi bathi makubeke inkosi njengokushoyo. Kuyizindaba. Ngelithi iBhayibheli kubonakala wehlela kuyena ukukhuleka. Uyabona uPetro ukuba warizina ngaba kaphumanga endleleni. Ngaba kaphumanga etilongweni. Into yamenza waphuma ingoba kazange alizina. Walandela ama-instructions. Sometimes my minister with me, just follow the instructions. Follow the instructions. Whereas in this country provision, they call it that you don't want to follow the instructions. Ushulu make them over the tell us what more thing we see so press. More thing we see so press. When I press you. As a parent, make the judge I was so sure to spend number one. Ushulu to cooperate. Maria, that no Mama show. We are never to spend a lot of money. We are going to follow. But for this one, you feel as if you share the match. Then to empty. This is my relating a loss in London. Who better one call Walande. Calling the Zagala. Let the Bible watch Nigelos behave a pump. Let the Bible have landed. I landed in Gelosia, figure of my cat to car. Over I need to monitor the spirits of stop. But you would have. But figure I always feel my cat. But you would have. But last minute, the Bible figure a meow. Sizongena nomnyango omkhulu. Sizongena nomnyango omkhulu. Lethi iBhayibheli wathi mabefika kulo mnyango omkhulu. Wayevulekela kokwabo. Yes, sir. Wayevulekela kokwabo. Enye into uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami namhlanje ebusuku. Ukuthi iminyango ayivuleke. Ukuthi iminyango ayivuleke. Angazi ukuthi mingaki iminyango evalekile. Kodwa mina ngizothi umnyango omkhulu avuleke. Jesus' name. Oh, Jesus. Iminyango ayivuleke. Bengiqala ukubona i-poster eniyenzile. Ethi enama-topics ezinto esizoyikhulekela. Yes, sir. Ilapho ngibone khona ukuthi azinto zoshumayela sizodala. Yes, sir. Bazalwane namhlanje ebusuku. Uthi uJesu mayephilisa umuntu owayenzelwe inkukhu, owayenzelwe isilungu, Yes. eyisithungo. Uyayibona indaba? uJesu wayebaphilisa abangabubi, kodwa lokho kwindawo Yeah. lona wayengezwa engakhulumi. Yazi uJesu wakhulumile isimanga. Waqala ukujubeletheleni mayisendila naye ngendlela ethize. Mayisethi mafundisi eFather.
Efata. Leli gama elithi efata. Igama elithi be opened. Namhlanje sokufuna sishaya. Uyazi uma ngathiwa lento kade ngikhuluma ngiyinika isithobile ngokuthi nje asithi efata. Doors be open. Wombs be open. Opportunities be open. Businesses be opened. Promotions be opened. Cobra Katalipa Katamasaya. Efata. Ushabra Katalima. Efata, job opportunities. Efata, Efata. Ikrabrakataramakasaya. Tonga ya mami aina kusa. Aina khala phezu kwesabelo samalungileyo. Tonga ya mami. Aina khala phezu kwesabelo samalungileyo. Yenza okuhle Jehova kulungile. It shall be well with the righteous. We are with his tail of Sokhandela. Namhlanje ebusuku ngiyadeclare ukuthi wonke amadimoni, wonke ama-agents obumnyama a-asayiniwe okugada, a-asayiniwe okukumonita, be destroyed in the name of Jesus. Namhlanje ebusuku izothi namhlanje ebusuku every atmosphere ebambezela progress yakho ne-operator kuwe nesebenza imelene nawe be shifted namhlanje egameni likaJesu Kristu. Makukhanye, makuse, weepings may endure for the night, time for joy. Izothi namhlanje bathandekayo egameni likaJesu wonke amaketanga bembopile be broken in the name of Jesus. Be broken, visible na invisible. Asiwayo na asiwa. Siyawaphule egameni likaJesu. Sithi yonke iminyango bivaliwe. Ayivuleke. Efata. Makhulu umlutho wathi nje efata. Ngiyabonga.